Okay, 3, 2, 1, let's go. Aziningi isonto lena sikhanda isitori. Uphethe nesifuni yakho. Umlindo noma ngadwana. Sona yapita uyafunda. Kancane. Bathi ungaqhubeka ngifunde ne. Ungayophazamiseka. Because vele sisashutha ngaphandle ne. Ya sesiqedile phezulu. Ungadlula kanjani? Ya ungadlula. Sanibonani. Ngiyaphila. Siyaphila nathi. Barathi abathi niyaphila bafowethu. Ngisanazi ukuthi nje anginibingelele ngokukhethelekile nonke. Okokuqala engizoqala ngakho before ngingaze ngikhuluma kakhulu ngicine ngazi ukuthi ngithini. Ngiyabonga bafowethu, ngiyabonga kini nonke abakhona lana sebeyotshena abangekho ukuthi ngiyabonga. Angazi ngabonga kanjani but ngiyabonga. Kubalulekile ukuthi mangikhuluma amazwi afana nalawa shuthi ukukhombisa khona ukuthi nami ngomuntu ngiya-appreciate. Ngiyabonga kakhulu bafethu for i-following yenu nanokulike amavidiyo ami nanokungwelkama ngaso sonke isikhathi. Njengamanje ngihlezi ku-2 million followers. Lokho akwandile bani. Ngiyabonga. Bengawulindele ukuthi ngizosheshe ngifike but ngoba inina nikhombisa uthando. Ngiyabonga bafowethu. Sihlezi manje kubani ku-2 million followers. Ngiyangeda. By the way, sisonke kunento bafowethu. Ngiyacela iqhubeke nibe kanye nami. Nibe kanye nami ngiyacela kuyo yonke into. Lokho ngingehlele nami ngifisela omunye umuntu ufana nami noma ungafani nami ukuthi lapha akanake khona akahamba khona kube nokukhanya kumlungele. Nami ngifisela konke okuhle bafowethu. Sihlezi ku-2 million bafowethu, 2 million. Uma ungabona hamba ucheck-a lapha. Hamba ubuka lapha. Kulele. Ngiyabonga kakhulu bafethu, ngiyanizanda kakhulu nohlezi nginizanda. Niphile nje bafethu. Yandonye uma umuntu ukholelwa kuwena. Kholelwa nje kuwena wazi ukuthi uma uthini into uzoyenza into ezingakuvimba. Singabantu yaphazamiseka kodwa nje kholelwa kuwena bafethu, akukho okungenzeki uma uzokholelwa kuwena. Ungamind ukuhluka wenza izinto zakhe seceleni, ungamind so ungabhedile lapho as long nje ufuna ukufika la ufuna ukufika khona so uzofika. Kodwa akukho ngakwenze okay. Isikhathi esiningi okwenzayo sokubadinga abanye abantu sophilisana nabantu ababalekile abantu bafethu. But zazo wena uthi ubani ngalahleki. Ngiyabonga kakhulu bafethu uthando lena. Namhlanje ngila eKingswood ngisePantown. Uma nje wazi usikhona umfundi ingane yakini esasaya esikole izohlala la linda kanje. TV room le.
ya khona le i-giveaway na-ke lawa fethu as nje umzobe next year 2026 sizobe kunama-giveaway ewed abantu 1.5 ya so sizoba mnandi kwethu sila ole ngiyanithanda bafethu niphile mayelana nespecial siyatholana nasespecial bafethu mhla ka-1 November ama-price azobe phansi siyehlisa ngo-200 rand kuma-original price siyehlisa ngo-200 rand so ufake i-order lakho kusanesikhathi nama-new design lawa enwaziyo engingaphosta azobehlile nawo so i-support bafowethu ngijabulela ngayithokozela kakhulu qhube njalo sibambisane konke ngiyanithanda imini wenu nibe right bafowethu nibe nosuku oluhle ya ufuna ukubuza umbuzo ngobuza uzophenduleka but ya inamba kwethu cela uma ufuna inamba yomsebenzi kulama recent post la ngisanda ukuphosta khona isithombe esinokuvela lapha angazi ngizosithini kodwa siyavela esibhale esiyipost inamba yomsebenzi le ya WhatsApp lo namba le bafethu ngiyona i-res inamba yasebenza cela ulokhuzana uma nje kungaba khona ungayifonela leyo namba izoreporta kumina izoreporta kule phone le iphethwe yimina ifoni namhlanje so i-order lakho ungalifaka mhla ka-1 November ziyaqala leso so futhi support ngiyithozela kakhulu siyanithanda asibonga kakhulu bakithi asibonga simple uma ungekho around Durban into yakho ngizokufayela ngophepha uma uthi use-Cape Town useGoli Mpumalanga bani North West kodwa nje noma kuthukephi ikhori uzoyithola bafowethu ungasukhathazeki ukuthi ngizoyithola kanjani wena faka i-order lakho thatha inamba uye ngale WhatsApp inamba ikhona kuma-recent post engisengaphosta so bafowethu i-support ngayithozela kakhulu nkosinathi ngiyabingelela uma ufuna uzohlala eJude indlela yokuthi u-apply simple khona i-page lase-Ole kunama-link uzofika ungathini ngena ephejini lase-Ole khona ama-post kuma-post phakathi khona ngizothini i-QR code uzofika uyi-scan then uzogcwalisa information yakho lapho uzobe uyibekele isikhala for next year if uzobe ufunda uzobe ufunda e-UKZN ese-Pinetown sibonga bakithi sibingelela kulaba bingelela niphile bafethu ngiyabonga kakhulu abhalayo by the way nibe nobusuku obuhle ya nkosinathi yanithanda nonke ngilingana niphile bafethu nibe right nibe nosuku oluhle